Wamqamba umntwana wamthola phela ubani? Ubani ubaqaleni? Qalelini. Wayesedizile kancane nalapha. Nalapha. Singavala kanti mhlamba okanye kowethu akho ndifunisa hayi abantu bangasekhaya kulabela umbamba wasekhaya bangilungisela ikhaya la. Wakhulanga umntwana. La ngicalelile. Njani umntwana? Wakhulanga ke. Sesingasho sithi phela hayi phakamisa la khona bezompompa. Qalelile. Hayi, ngeke semntwana ngingcolisa kanjani? Hayi, ngalawo utamatisi beni. Bheke nje ngamehlonke. Endodo. Wema. Sesigone thina sibabili. Hawe ma, emdulo. Awucathwe lapharazana umlo. Hawe ma. Ayitho mani wani. Kuthini uzihle bona umlungu? Hala ngecala itati lakhe. Wafaka thema ngikapi? Hoy, nama ngitomohle mamfa. Ukuthi phela ukhole nje uyangixosha manje indawo yokuhlala lapha ngisenayo sengizoya nje ngokuthi makuthiwa niyafika njengoba nasenkantolo angitshela nje wathi akangifuna endaweni yakhe noduda akasifuni kodwa angihambile ekhaya ngizobuyela kanti nendawo yokuhlala futhi angina ngoba phela ngihlala emzini yabantu mina. Qala nje ukuthi yini ngempela niyibangayo noKholeni kuze kube kwenzeke yonke le nto. Ukholeni ufikile ekhaya bidliza izindlu okokuqala ngogandaganda waphinda futhi wazolimaza umanga isithuthuthu waphinda futhi washaya ubhuti wamphula imbambo emshayela izinja zakhe emphuca ebaleni ethi akasifune endaweni yakhe kuze kube manje kubangwa lokho. Ukholeni akuyena umuntu oneminyaka lapha yana ngicabanga ukuthi u8 nje u9 mina ngokuzalwa lapha yana ngisho umama nobaba bashadele lapha. Ekhaya nje akho umuntu. Akho umuntu wangikhipha nje wangikhipha kodwa akangifuni nje kuvaliwe nje impela wangikhipha wangixosha ngezinto wangibamba wangishaya phansi. Angingeni ke nje ekhaya ngaye ngoba makangifica ekhaya nje uyangishaya. Wangifica ekhaya uyangishaya. Akangishayeli futhi kwenye indawo ngishayela endlini phakathi. Awise namatafula phakathi endlini awise nezitsha akhahlaza dijele namabhodwe umuntu uphekile ebhodweni athi khahlela ibhodwe liyeliwele phansi. Angazi ukuthi ungathini kokholo. Kholeni used to say that the people who were allowed to stay in his farm were Irene Masigane and Beguyise Masigane, the two deceased, and Jabu. He has good relationship with them. He used to say that. Kholeni found out that the family members were trying to build another new house. He came and assaulted Fikile Masigane. This is the last case. That's why they ran away now. Wafika wabhoncula igxobo wangibamba ngamawashingwa ngijijela lapha ngavuka lapho ngabaleka engibambe ediliza lendlu kade ngithi ngiyayakha. Ukholeni njoba yena uthi naye uthi niyamshaya. Thina sikazange singene kaKholeni. Namhla sasimshaya sinodudu samshaya sinodudu kodwa samshaya isivimbe ede simosungena ekhaya esivimbe endleleni. Samshaya ke nathi ngoba eshaya ududu ngabuza ke mina uthi koze kube into kwashana nengane yami kwenze njani wayikhahlela ngacosha induku nami ngamshaya nodudu wacosha induku wamshaya nathi washaya ngehose pipe wasithela ngamathe sashaya nanje soba thathu lapha emgaqweni. And he was injured as you see here. And there is a scar on the forehead, and he was also injured on the head, on top. He was saying, "Fuck off from my land." They end up arrested, and they are now still going the case in court because they assaulted Kholeni. Police are on the side of the farmer because what they are saying is that every day, if they call the police they don't arrest Kholeni. But if Kholeni is complaining about them, they come very soon and arrest them. Amacala aseze awu20 manje leli lokugcina lenzile lika 20 kodwa wekhwaqulwayo wonke uthi sithi sifike enkantolo lingaquli icala kuthiwa icala lihogxile
kodwa singazi ukuthi ihoxe endlela ethini. Leli lama nobhuti kuthiwa lahoxiswa ukuthi ngoba bashona la hoqa. Awethu kaswazi ukuthi ahoxiswa yini ngoba thina sikhona siyaphila. Her mother, Irene Masigane, was attacked by Colin, assaulted, and she opened a case against Colin. And it is written here, the status of the case was withdrawn because the complainant died. So, due to the assault by Colin, she ended up dying. Mabinje sawaqulile. Elokushaya ududu, elokuthi shayane naye. Mina ngimhluphi ngalutho ngoba mina ngisukile ngiye emzini wakho yena ufika sishaye kagogo. Ufike njalo nje adumbe mina kagogo afika ngishaye. Inhle le ndawo le. Ngoba ngasebeyili. Kwakulinywa nje. Yabona na amampe nje. Kunesithombe sagogo nje akashuthe lapha. Ungasibona nje. Kunombili inqwaba nemfino. Manje yini bayekuzwa yini? Colin la. Hayi novila. Nayo uColin kodwa phela nako nje ukuthi into ungayijwayele. Bangamavila. Manje akusizi balwela ngoba ngathi sebelilahlile ithemba. Nakulekelela umuntu ngoba enomdlalo. Bona inkomishi manje ibhandle kanje. Fake ngisho upoison ekhaya kwafama kati kwagula usifiso nathi sankwakwaze emakhaleni efaka upoison asingeni. Namhlanje impahla zethu uphelile ebupoison. Akafuni lutho, akafuni ngisho ivisit elithi lize kumina. Akafuni ngisho umuntu othuze ekhaya. Akafuni lutho, akafuni ngisho umuntu ozonyathela kwasathina akasifuna. Akafuni ngisho ivisit, akafuni ngisho odade wethu, akafuni ngisho abafowethu, akafuni lutho. Wayengafuni noma ngicwaba uma ngicwaba ubhuti. Ingane zami ehlukene enye le uthulana ule emshwadi ufisa ule konjokwe uB ule ngemkhuba kakhole ngoba ngafuna lutho ekhaya. Ududu nangu manje sengithanga imlandele khona ngoba ngifuna ukuthi ethola umntwana ngikho. Mase nje sethola umntwana sengizophindela ke ekhaya. Ugogo lo. Irene Masigane that was killed by a motorbike. Ubaba lo ubhekisa. Ubaba futhi loya. Philip. Kwakunesithambana lo. According to the information that we have, Irene died. Then after 6 months, Mpebise also passed away. It was through the assault of Colin Gaspar. Makinqika Philip. These were the people who died through brutality of the so-called farmers, because all these people were attacking our people. The original landowners are assaulted and killed by the so-called white farmers. Bandla ngokuhamba sicabanga ngempela ukuhamba. Sisazobuyela nje phela ukuthi kodwa kuyinkinga ngoba phela akasifuni kwami sifica ufika sishaya impela ethi asizwa ukuthi asifune eplazini lakhe. Umuntu onjani onodlama nikwazi ukuxoxa kahle na? Futhi akekho uyoxoxa noColin kahle. Umuntu onodlame nje. Ofuna ngazi ukuthi ngaso sonke isikhathi ngafike mekutshela into uyenza leso hlambe ethi phuma manje uphuma ungalokhu nje ulushudu ugwanqaza uluhlala ngoba engena ethi of my land ufuna niphume nihamba akafuna ukuthi nihlale. We wonder why the people are called farmers if they are not farming but they are assaulting people. As far as I know, I don't know what Colin is farming here because I see the natural vegetation. There's no food sovereignty that is doing for this country. We can call him a land grabber because he's pushing the original people. He came here in 2001. I have the affidavit of Pegwise. He said he was born here in 1949. The laws are not protecting the poor people. He has not yet even given a court order to evict them. It's a cruel person who has a very bad character, a violent person. He's not supposed to be called a farmer because that is not part of farming.